Jesu Nkosi ukhuleka. Jesu Kristo. Andwazami kule nkonzo siqeda ukwenzelwa ubaba uMia. Ifisa ukuba siqhubeke nayo. Ifisa sibuke ivangeli lika Johannesi. Isahluko sesihlanu from verse 5 to verse 7. Kwakukhona umuntu othile owayesegule iminyaka engama-38. uJesu embona elele lapho futhi azi ukuthi sekuyisikhathi eside egula, wathi kuye, uyathanda yini ukusinda? Waphendula wathi, Nkosi, anginamuntu ongangifaka echibini lapho lizanyazanyiswa. Kuthi nje ngiseza kulo ngidlulwe ngomunye angene kuqala. Bese ngijima ngiya laphana evangelini lika Marcos isahluko seshumi. Iqale kuverse 49. uJesu wayesema wathi, mbizeni. Bayibiza ikumbuthe bathi kuyo, yima isibindi usukume. Uyabiza. Yayisilahla ingubo yayo yaxhuma yaya kuJesu. uJesu wathi kuyo, funa ukuba ngikwenzeleni?
Funa ukuthatha lamavangeli womabili. Eyoqala into engifisa ukuyibalula. uJesu wayazi ukuthi lo mlisa usegule for 38 years. Umfica ulele phansi. Uyazi uJesu kuba usegule isikhathi eside. Ebesembuza umbuzo athi, uyathanda yini kodwa ukuba ngcono? Uyafisa yini ukusizakala? Usathanda yini ukubuyela ekhaya? Usafuna yini ukubizwa ngelinye igama? Usasibona isidingo sokuba ube yilokhu uNkulunkulu ayifisa ube ikona? uNkulunkulu uphupha amaphupho amahle ngathi. uNkulunkulu ufuna okumnandi ngathi. Uyazi, I have a strange image of God. I have no fear uNkulunkulu. I have no fear. uNkulunkulu angimboni njengendoda engiyisabayo. Uyazi uNkulunkulu, I have this image mangihleli naye ukuthi ngoyigijimela nje ngihlalele siyixoxele. It's like ingane nomntwana. You know, when ingane yakho has a beautiful relationship nawe, ukuthi ngeza idlalele ngetshebe yakho or idlale ngeinwele, that love relationship, that's how I think of uNkulunkulu. I don't think uNkulunkulu is uptight. I think God, yes, ngiyomthanda with this respect of uthando lokuthi ngiyamhlonipha, kodwa not ukuthi the boundaries ukuthi angisakwazi ukuya kuyena ehleli phansi sixoxe. But there's this important thing. Uyafuna ukuba ngcono. Sometimes we take it for granted ukuthi everybody wants to be okay. Omunye umuntu is quite comfortable ukuhlala ekhoneni. Sejwayele. Say comfortable. Yonke into uyenzelwa. Yonke into uyanikezwa. Yonke into uyangqongqoza kuvulwe. So ngibuka this image kaNkulunkulu who does not impose. Who says, but do you want to be okay? Uthi encwadini kaJeremiah, I know the plans that I have for you. The plans for your success, the plans for your well-being, the plans for everything of the best. But do you still want it? And I can always say yes or no. And so we are born alone. Alele. Agahleli. Agamile. Ulele. Khona abanye bethu, we are at the stage of hibernating. Uyazi inyoka uma iqashile njoba umakhaza kanje, uyobona ngomebuzo ukuthi bikhona. And the nyoka, at the stage where it hibernates, it sits still. Ayikwazi ukwenza lutho ngoba it's in a process yokususa isikhumba esidala.
bebona inyoka migingile. It has eaten something. It can't move. You can attack. It has to regurgitate. Kumali keep it. Abanye bethu are in that state. We are not moving forward. We are not moving backward. Slowly. So we stand still. We are in a stage unproductive and still okay with not being real to ourselves. Ulele. Khona isisho sesiZulu esithi kulele kunye ukube kubili kuyavusana. And so Jesu mayifika umfika elele khona abanye bethu who have accepted ukuthi vele izinto zinje. Umuzi umuntu ethi vele kusawu July sengobona ngunyaka ozayo. You still have 5 more months, 6 more months. You still have a day to do something. One of the worst things that we need to liberate is our mind. Because once you imprison the mind, you've controlled that person. We need to work on our mindset. Then once the mind is free, then I can do zonke izinto. Uthi Jesu mayifika embona elele ayazi reality yakhe. That's what you are full now. But listen to the response. Uthi Nkosi njalo uma ngithi ngiyoyifaka echibini kuba khona ofika ngaphambi kwami angihlule. Have you ever met someone who lives a life of excuses? Yazi ngifuna ukuthini? Have I ever met a version of me that lives a life of excuses? Mangitho, have you ever met someone who buza mina Ngcobo lwami? Yes, I have. No, ngeke ngivuke manje ngizovuka ngo5. No, ngeke ngivuke manje ngizovuka seku-right. No, ngeke ngiye manje ngoba kumakhazi. No, ngeke ngi-approach manje ngoba vele ngeke bangithathe. No, vele ngeke ngizame le nto ngoba vele no one at home has ever done it. Yes, I've always said, sometimes you must be the first one at home to do it because no one else has ever done it. And uNkulunkulu uthe vele ngizoqaqa ngawe. And so mama nginqaba ukuqaqa. Mina ngiyahlupheka mina ngoba mina always say njoba ngiqaqa. Yazi khona abanye abantu esibhoboza ngabo. Mase sibhoboze ngabo bonke laba abanye bazokwazi ukungena ngoba khona ikhanda selibhobozile. And so my laziness kills the future of my generation. I often say khona abanye abantu who are destined to be generational curse breakers. Athi uNkulunkulu zonke lezinto. Thina uNkulunkulu David emethi ngifuna ukwakhela ikhaya. Thi uNkulunkulu ngeke ngilakhele wena. Khona izinto athi uNkulunkulu no to this generation, no to this generation, no to this generation. Athi kule no but lo yes. How many of us have lived a life of excuses? What do I have to lose? Nothing. And so Jesu together, we are fisani. Ujanu Jesu into ayaziyo. Uthi uma zanyazanyiswa ichibi athu Jesu kusuka kwimina. Athi but khona overtakeayo athu Jesu pho wena awuqhube ngani kwenze. How
How many of us live a life of entitlement? Wakwaba kwi-family ababudgeta impilo zabo ngomholo wakho. Ukuthi makuholiwe, ukuthi makuphuma izimali zakho, ukuthi makune pay off, kube yibona bokuqala solungisa ukuthi nokuthi sizokwenza ukuthi nokuthi. And so you realize they've budgeted on something abangayisebenzelanga. No, ngifuna ukuthini, I've budgeted on something engayisebenzelanga. There is a difference between izenze neimpethu. Izenze, while it is a parasite, it eats on a living being. Impethu eat on a dead object. Both of them are eating. Abanye basidla siphila. Baphila ngokuncane igazi lethu. Abanye baphila ngokufa kwethu. Awumboni umuntu ophilayo edliwa zimpethu unless kukho into ebolile kuyena. But how many of me have become that to someone else? Kunabanye abantu abasithandayo not because bayasithanda because konke abayitholayo kuthina. The day bengasayitholi, they pull out. Khona abanye abantu esibathandayo so long as kukhona into esiyitholayo kubona, the moment bengasayitholi, they pull out. We babumiya. Nembona kodwa babumiya. Ngimthanda mina lo fana. Ngiyathanda mina futhi ngiyathanda. Futhi I'm saying it openly, publicly. You know one of the greatest things engiyithanda ngobabumiya. Babumiya is still one of our young priests. Umdikono uzogcotshwa ngoSaturday uzomsusa esihlalweni ahleli kusona. Babumiya uhleli yedwa ngelihlalo. So which is the last priest who was ordained by the cardinal. He's the last priest we had ordination yakhe in the Archdiocese of Durban. And I can tell you one thing about Babumiya. He's one of the most powerful priests I've ever met. He is. In one of the most beautiful things. No, he is. You know, I see Babumiya and I say, look at God. And I see the younger version of me. It's one of the most powerful priests. And I can count abantu ngathi nginikeza impi, nginikeza izwi, nginikeza mic, nginikeza crowd. We can fill the stadium. Then I know lokho ngiyakwazi because ngisibonile isandla sikaThixo simthinta. But Babumiya ngifuna ukuthi while uNkulunkulu ekwembozile ephathisile lamandla enikile lezi zipho namakhehle ehamba nawe ewenza umsebenzi. Sungadideki ukuthi beza kuwena ngoba bethanda wena, because the day uNkulunkulu ekususa konke lokhu kuwena, then you will realize ukuthi bebefuna lokhu uNkulunkulu anginikeze kona. Khona abanye abantu abakuthanda usebenza. Yafika iCovid,
walahlekelwa ikona konke, wastarta ibhizinisi, bahlala nawe, you went through bankruptcy, they left you, and you said, but sasihlala nabo labo. I entertained labantu. I opened my place for them. I did my events for them. I didn't charge them. I took them as family. Owakwambona umuntu akhuluma iplate lokudla. Wakwambona umuntu omnikeze konke. In a moment of dryness, wakhohlwa what you gave them in the moment of abundance. Khona umehluko phakathi kwempethu nezenze. But both are eating of you. Khona isidalwa esumuntu esasithandwa, esahlonishwa, kodwa namhlanje sisikhathi sokwenja. Mntanami, just because ngisasebenzi. Wake waba umzali ofundisa izingane zakho, waprovider, walahlekelwa umsebenzi, ingane yakhe yakubukela phansi, yakutshela ukuthi ngeke ngitshelo wena. Bese uyayibuza ukuthi but mntanami, konke lokho nakho, it's me. It's me. Yamazi umzali who's lived a life of loans and loans and loans to provide. Yamazi umzali osebenze wasebenza wahola athi mayothenga athi no, but le mali bengakhokha ngipheshe lapha. Khona labantu abathi have made it and they've left home. uJesu mayibona le ndoda, but do you want to be okay? Evangelini likaMarkus engithandayo lithi izwi likaNkulunkulu mememeza uBartimaeus. uJesu uyama, stand still. Khona nomhlabelelo uthi kanti uJesu unami njalo noma ngihamba endleleni enzima. Uyazi, I like the concept ethi akumemeze, ake umemeze, hlezi uJesu uzoma. Nasho mina yizwa le uJesu uyahamba, but le ndoda yamemeza. Uthi Exodus chapter 1 to chapter 3 uthi inyembezi zakho seyifikile kumina. Uthi ukukhala kwakho sengiyakwazi, athi ukuhlupheka kwakho athi sengizwile. He stands still. Uyama. Baba yambuza ahamba nabo, umeleni athi animuzwa nosibani banekhala. Yazi khona inyembezi ezaziwa umcamilo wami ubusuku, khona ukububulo kwaziwa ngaphansi kwengubo yami, ngoba ngikwazi ukukhala phambi kwabantu, ngoba abantu they think everything is perfect. It's not. uJesu sengiyakwazi nalokho. Ngithanda le nkonzo ukuthi izulu stand still when you shout and cry. Ebesethu uJesu animbize. This is where the game changes for me. Ebesethu uJesu animbize, lithi izwi likaNkulunkulu impumputhe yas
yasukuma yalahla ingubo yayo yaguma yaya Jesu usuthule izinto yasukuma yalahla ingubo yaya Jesu. Le ngubo le yayihlala nayo, le ngubo le yayigqoka makumakhaza, le ngubo le yayindlala makubalele, le ngubo lena was everything kuyona. Kodwa iyazi I cannot go to Jesu nale ngubo isakumina. Ngisho noma niyayizwa leyo. I can't. Now you see the two different stories. The first one makes excuses. The second one says, I take ownership. But I need to let go of something in order to attain something greater. Khona le ndaba engiyithandayo. Ubaba ubona umfana omncane uyaklina laphana ehukweni lengulube. Nanti ihoko lengulube laphana umfana uyaklina klina ebese umfana in the process yokuklina fanele asuse leza ingulube azoyibeka la. Lezi ingulube zinamathwane ama-piglets. Alithathe ichwane lokuqala likhale liba ngumsindo alibeke la. Ingulube inama-piglets awu-17. Alande elinye alibeke la. Alande elinye aphambane nelinye eyolibeka le. Alande lela aphambane nawu-2 ashiye lela libamba alibeka le. And this goes on for some time. Ebese ikhethe elidala lithi wenzani. Uyamazi umuntu ovuka nabo bonke abasebenzayo, okhathala nabo bonke abantu, and yet unproductive. Uyayazi leyo version of yourself where I'm tired and I've attained nothing in the day. Whereas no version of yourself, I have so many friends and yet I'm so lonely. Whereas the version of yourself, I have so many people that come to me that I go to them and yet I trust no one. Athi lo baba mntanami ufuna ukwenzani? When all is said and done, sesobuyele emuva. Mhlawumbe umbuzo bengifuna uyibuze wona ukuthi ngifunani. Not ukuthi ngifunani for izingane zami. Not ukuthi ngifunani for umndeni wami. Not ukuthi ngifunani for abazali bami. Not ukuthi ngifunani for umyeni wami. Not ukuthi ngifunani for whoever. Mina Thembelani waNgcobo ufunani. Akuve kulula ukugcwalisa amaglasi abanye abantu. Mase ukhala wena uthi awakunalutho mina eglasini yami, bathi engani wena nje usigcwaliselile mapho ukhalelana. Akuve kulula ukunakekela bonke abanye abantu presuming nabo bazokunakekela. Wena ufunani? Wena siqu sakho. Yazi khona abanye bethu who are 50, who are 60, who are 70, they don't know ubafunani. And it's okay, abazazi. Why? Because they've always lived, mina ngingane kaSpanban. They got married, mina ngunkosikazi kaSpanban, mina nguma kaSpanban. And you ask them, but who are you as a person? Angizazi. Khona abanye abantu who identify themselves by the roles they play. When I stop being a child, I become a wife. When I stop being a wife, I become a mother. When I stop being a mother, I become a grandmother. When I stop being a grandmother, who am I? No one.
It's a sad reality because and be honest with ourselves. Okay, that's fine, but in Funan. If you take at the bulk of Ngcobo and my messages and figure now, most of it, 95% of it, it's about abanye abantu. Maybe 0.1 is about me. It's like umuntu on a truck that he never services, and the truck here delivers goods. Eventually, the truck is operated mandla, and the goods you want to service will never be able to go there. Why? Because the truck is not being serviced. And so it's important for me. And so the moment he realizes, I have to let go of this. Uthi ubaba windodana awuboni ukuthi inkinga yamathwane is not ukuba lapha, but inkinga yamathwane ukushiya unina. Athi lo munye, so what must I do? Athi mntanami, the simplest thing was thatha unina, amathwane azolandela unina ayilapho. Sengizoqeda. Babumiya usifake enkonzweni yempenduko. Mina bengifuna ukuthi anginendaba nazo zonke lezi zona ezinye. Kodwa ngifuna ukungitshela lesi siyi-1 that is the cause of everything that has fallen apart in your life. What is the cause? There's only one cause. Let us become a cancer elimaza yonke into. Uyazi abanye bethu ukube angizwani mhlambe nalaba. I don't think ngabe mhlambe nje. So a relationship yami nalaba is the mother yayo yonke lento sengiyenza. Mhlambe ukwenza kwami ukuthi is the mother yakho konke lokho kunye. Uyabona le ncwadi efunda ubaba uMiya ngiyayithanda. Methi uDavid ngihawukele inkosi ngenxa yomusa nothando lwakho. uDavid ubulala uphenduka abe umbulali ngenxa yesono esisodwa. Isono sokufihla ihlaza lenzile uNkulunkulu. Ukuba ngalifihlanga ihlaza lenzile uNkulunkulu kodwa ulivumile, ngabe uDavid akabanga umbulali. So what is the cause? Uphuma wazo zonke lezi zinto. Uphuma, who is the cause of destruction in my house. If kuwukuthi ulimi lami, if kuwukuthi ungabi kwami nasifuba, if kuwukuthi umona, if kuwukuthi ukuba gullible, ukufuna izinto. But I can only do this when I become honest with myself. And say, you know, the biggest thing for me, the cause of all this is this. Guys,